bekade yehlala ndawonye mano uma ubhuti wakho omdala yazi phela ngambona lapha nethinta lapha ubhuti wami kwabambiza kwangothisha uthisha uthisha nje na kwanensizwa kwaneshana kakhulu ngiyakuthola nje hayi kuyashaya and futhi kwanesandla sakhe usikapakisele ngapha hayi asikapakisele kwanjengoba ngiyafinyelela nami ongangamandla ami asiyakhona hayi impela hayi impela uma ngiphethelene hayi umnqamla juqu kwanenhloko nesixhanti kuyehlukana eshe ngiphethelene nensizwa Ngehlalami. eshe lapho kuyalunga Hayi ngeke nayo lensizwa le. yeah Awusho ubashayelana bani? Impempe yakhe. Ubashayelana. Vele idukisha shake makubo Yebo uqweshe. Ubashayelana bani? Ile mpempe le. impempe nakwenzeni Ume ngempempe ubashayelana bani? kwenzeni impempe Ubashayelana bani? Uluthe ngibashaya bafiki bona. Abafuna ukufika. Kanjani? Kahle. Uyishayelani pho lento le? hayi qosha uyeke into impempe iyakhohlwa impempe Cha mina mfethu munye nje umbuzo. Ubashayelana abantu ukukhwishi. Ngiyabafundisa ukuthi Yabafundisa bafundisa ukufika ukuthi abafiki. Ukuthi umuntu umphuhluzile. Ngambonda lapho Umkopoloteshiya. ukuthi webhuti Hayi bo sendi uyapi? Jilanda sikhona njalo. Hayi wena usuwazi ba. Umuntu wazi ukuthi mabe ngixabene mina nawe bhuti ngixashazwa. Kumele ngicathamele ngidubule yazi. Njengamanje sport esikhona njengamanje mfowangqongo. Mangabe ngixabene mina nawe bhuti ngixashazwa. Nginakho mina ngithi mina bhuti ngixashazwa nje mama umuntu uthi ufike ngembiza hlasane angiqore nami ngimqore. Emva lapho sohlamba ngixashazwa siphuze Coca-Cola sobo yes kodwa ubhuti umxeshazi mabe bezongidubula mina engangibulala engishiye ngesigogo anisikhona thina na kwesobuya nathi kwesemdubula Malini ngeni mala ngeni malini ngeni ngithi nina uma ngaseke ungixake endokwini bese ngithi hayi bafu kwishi abesize ngapha ukanjani la ayikhona ngapha kodwa ayikuphi lapho nzima khona kakhulu iqupha Sesholo phansi. kwisesikhweleni khuluma nje bafu mathiwa ke okay manje ke usungixakileke ngendoku okay bafu ungishayela kodwa bese ngithi hayi bafu awuze unjani futhi ukuthi ngakuphi cha ukuthi ngakuphi la na kwesokudla sonke Kumpasiwe. ngesibhakela khona ungihlola manje uma ungihlola la ngijela ngamanje yazobhodi awuthi ngibulanga phela manje njalo ingxaki wamcelela kwesokudla sonke kwamanje kanjani ngesibhakela ayithi ngiyamcela umcelaphi Ngeqhubu. nganiqoshile nje ngapha manje nabo angithi sengifuna ngapha phela manje anganike kwesihlaba sonke uyapho lapha ngifuna lokho umfowethu lo wenyofa la naye nabo soyofika efe khona kwanaye futhi uhleze esho njalo sengikhipha ukalaji ukhiphe